Well, our viewer here dreamt of a late family member whose funeral she didn't attend. And in the dream, she saw them and suddenly a bright light filled her eyes. Ingabe kuchaza ukuthini lo? Asike silalele. Morning, show. Pastor kopa ho botsa if o lora motho a seng a hlokahetse ne but ke wa leloko but azanke ye lefung so tlasa mabaka a itseng a serase but if o molora ne o molora a hlae ku wa mo bona and after that ha o go wa mo sheba ho bo hlaya khanya ka bla mahlo a hao so ke kopa ho botsa hore eo e minang ke leboha. Siyabonga mama. Pastor uphupha umuntu ongasekho emhlabeni. Kodwa azange aye ku funeral yakhe lo muntu lo. Kodwa membona unokukhanya. Mevela lo muntu. Ingabe chaza ukuthini lo? Umuntu kongasekho uyamphupha noma ungazange uye emngcwabeni yakho. As long as nihlobene nalo muntu loyo. Yabona ni share igazi yabo. So kusho ukubona umuntu nje ukuthi umbona ikhazimula, bright ikhazimula futhi lo muntu lo ushuke kuumuntu ohlambulukile yabo ongenza mhlawumbe sebamhlambuluka wahlambuluka noma uhlambulukile so meza kuye uza ngesimo sobunhlanhla yabona so kunezinto ezinhle noma inguquko ezinhle suke izokwenzeka impilo nalo suke iphuphe ebona lo muntu loyo esesimene esifanele lesihle yabo. Ngoba pastor mefika kuleyo mpahla leyo ungathola ukuthi abanye abantu basuke betshena ukuthi mengayanga ku funeral yalo muntu lo mhlawumbe lo muntu uthukuthele. So kulesimo lesi abhekane naso sisi abamthukuthelana. Kuba uyathetha, kuba uthukuthele noma ngakuthethi mhlawumbe ngenzeka akuthethise, ngenzeka ngibone ekudubile, ethulile, eswacile yabona. Then uyabona there's an issue ekhona. Kodwa mevele sesimini esikahle noma abakakhulumi kodwa uyambona umuntu uthi hayi uvele ugqoke kahle uclean noma unesmile akakhulumanga yonke into ihamba kahle. Hayi siyabonga ke pastor ke.